Makhelwane. Hawu MaSbisi. Ngiyabonga wozophuthuma Ntombi. Hawu sengithanga ngigijima impela nje ngihambe ngigijima ngihambe ngikhubeka ngiwa lana Kodwa ngathi wethukile nje pho. Ngiyethukile ngithe ingane mazi ngitshela zithi uyakubiza uMaSbisi ngathi ke sengikhona. Hayi UMakaThangithini khululeka ungasathuka ke Ntombi zonke manje ungathuki. Kwenzekani? Ngifuna la into ekudala ukuthi ngikubize kahle okay? Ngikubizela izindaba ezinhle. Kodwa manje ngibonile ukuthi ngibona kuphithizela lapha ezantsi kwakho ngibona uba bengathi unabanye abantu besilisa ngabona ukuthi indaba yethu lezophazamiseka ngathi singahlala phansi ngoba futhi uyazi ukuthi thina indaba zethu sisixoxo sifaka umkhuleko. Manje ngase ngithi haya ngikubize uze la kumina ongcono khona soyikhuluma kahle ngifuna ukukuxoxela phela. Kwenze njani? Khuluma MaSbisi. Ubaba nomusa. Uhlongoza ukuthi senzele unomusa umcimbi womemulo. Musa we. Ngiyakutshela. Awu. Hayi ngijabulile ke makhelwana ngikutshele nje iqiniso. Ngijabulile ngoba bekukhona inhliziyo yami kodwa ngibona ukuthi ngeke kuqhamuke nami ngoba ngumuntu osifazana. Ngoba kuhle maqhamuka naye njengendoda. Hayi ke wavelwa yisho lento hayi ke ngajabula ngayithathela phezulu ke makhelwana. Ngifuna nje ukuthi simbonge umntanami ngokuziphatha kahle kungaka ukuze kube lesi sikhathi umntwana esenyuvesi eyintombi nto. Eyintombi nto. Makhelwana uyabaza abantwana esinabo namhlanje ukuthi abantwana bahlupha kanjani. Hayi nibona kanjalo nibona ukuthi useyintombi nto. Hayi uyintombi makhelwana kusho thina njengabazali bakhe thina siyazi. Siyazi. Siyabona futhi. Cha ngiyakuzwa nankinga. Asikhuleke ngane yakwethu asifala amehlo. Unkosi wazi wangibusisa ngomntwana omuhle nothobekile nolungile. Hawu umntwana wazi wangicabangela njengomzali wakhe. Ngithi ke inkosi sisahlongoza ukumenzela lolu hlelo lomcimbi wokumemulisa. Sikhulekela ukuthi konke kuhambe kahle. Sisaqala amalungiselelo kuze kufike usuku lokuthi wenza umcimbi. Konke kuhamba kahle. Ngoba inkosi sifuna ukumbonga lo mntwana ukuthi akafananga nokukhululwe kaMakatha. Ukhululiwe wazi wadlala ngoMakaThangithini. Emethembile. Awu umntwana wavela waphenduka ibhola labafana bonke bendawo. Akukho umfana othi mayifuna ukuzizwa amandla ongayiyena. Bonke abafana bakule ndawo. Abakhulu abancane abazacile, abanemicondo abanjani. Unkosi nalabo abagqoka amabhluka namathelathi nengathi isokisi. Bajika lapha kukhululiwe. Awu Nkosi yami uzaziphatha kahle unomusa wami. Ngiyabonga Nkosi ngifuna nje ukuthi ngilethe lokho kuwe ukuthi ngimbonge lo mntwana ukuziphatheni kahle kwakhe okungaka. Amen. Kancane nje makhelwane musabusavula amehlo vala ntombazana. Inkosi mina nje nami ngizobonga Nkosi ngihamba kulowo muqa kulowo musho lo wokubonga. Amen. Ukuthi eyami intombazane noma engasesilona itshitshi njengoba sizwa abanye kuthiwa bayamatshitshi kodwa ayikakazi ilenze iphutha lokuthi iyoqamba amanga ngalokho ukuthi ithi intombi into ibingeseyona intombi into ngoba kunabafazi abaningi la ngaphandle Nkosi abahambe beqhosha bethi nginegugu intombazana yami seyintombi into ibiqamba amanga kusho nje kade abafana kade kwasebecula isicathamiya la eholo sekwaphela nje kwaphela kwathi nya kodwa kusalokhu kuthiwa intombi. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ingane yami ayikazi lenzele lo phutha futhi nje uthole ezinye ingane lokhu kuthiwa izintombi into kade kwase futhi ihushula nesisu nje kuyindaba nje seyaziyo la emphakathini kodwa sihambe ziyokhohlisa abazali. Ngiyabonga Nkosi. Amen. Amen Nkosi siyabonga. Hayi Nkosi siyabonga ukuthi noma kungakhulunywa kuthiweni thina Nkosi sibheka unyawo lokunyathela kwentombazana. Siyibone intombazana mayinyathela uyibone ngisho iflathela ubone isitho sayo ukuthi hayi la uqhusaka wentombi. Nkosi ngiyamazi unomsa wami futhi ngiyamazi mina njengonina wakhe futhi nginobufakazi ngoba umntwana osahlolwa futhi ohamba nanomhlanga ukuthi uyintombi into ngiyakwazi lokho. Futhi ke Nkosi ngiyabonga ukuthi abanye abazali Nkosi yami abangidabukisayo lapha ngaphandle mina ngifani nabo. Angifani nabazali abadabukisayo abanabantwana babo abangakaze nje baze babonge nje bakikize bekikizela ukuthi umntwana mhlawumbe ugqoka noma ijazi enyuvesi abambashintshana ngawo. Hawu Nkosi ngiyabonga. Abanye abazali Nkosi into abayaziyo ukikizela nje ukuthi kufika inkomo yenhlawulo noma yileyo mbuzana leyo lezo zimbuzi ezilethwayo ezinokhwekhwe ezikhathele Nkosi ekuthiwa sidle thina singazidli ke thina ebontombi ngaSbisi ngoba siyakholwa asiwadla amanyala. Abakaze Nkosi baze bajabuliswe na ukuthi babone umntwana engena noplastic wegrosa umntwana ephuma euniversity afike negrosa lokho Nkosi kuvele ukubonisa ukuthi uzele umntwana ophilayo onobuntu onenhlonipho ofundisekile. Kuvele kubonakala Nkosi ukuthi uma esesebenza ikhona uyothenga ngisho ibhasi uqobo lwalo.
afike negrosa Nkosi ngoba phela kulezi imali abazitholayo zamabhasadi nabo nesifasi bathola isaka lemali bathathe ke Nkosi abantwana bethu abahlakaniphile basithengele igrosa bafike umntwana afike ephethe oplastic begrosa yakhe yanesifasi ekhaya ukuthi kudliwe hayi laba Nkosi abahleli befika no plastic abathwele amapampasi abathwele amathini ezingane Nkosi yami ngemadlana leyo yeqolo engatheni kodwa Nkosi ngenelela nakubona isimeni sabo amen ake siqhubeke sikhuleke nakho kusalayo ukuvukayo njengamanje Nkosi ngiyabonga ukuthi yami ingane noma yazaliswa abafana lana kodwa abazukulu bakhona egcekeni siyababona ayifani nalezi ezabakushula futhi ke Nkosi ngiyabonga nanokuthi yami ingane ihlezi la noma futhi izaliswa abafana izaliswa ontanga yabo ngoba phela ezinye ihlezi lapha emaresi imkhubenze kakhona hawu uthola ingane incane kuthiwa intombi into kodwa ibhizi namachega amadala amachega anemxhiliba ilala nawo Nkosi bagcine sebeyinikeza nemali uzwa lokho kuthiwa iphatha iPhone iphatha amafoni aphambili noma ifikile ekhaya ingqongqoza ngekhaya iphethe igrosa inyinyitheka kodwa siyazi ukuthi akusezona ngisho imali lezo zamabhasari akhona kodwa sekuyimali zamabless Nkosi mina ngibonga nazi isimanga sendaba sokuthi Nkosi kwathe zami ingane mayingasesizona intombi ngasheshe ngayibonela angangathembela kulabo abafazi abahlola intombi lapha ngoba ezinye ingane nje lokho siqhoshela ngazo kuthiwa zizintombi into ziyafunda zinani zinonesifasi kodwa Nkosi siyazazi lezo ingane ukuthi kade kwaphela umntombi bazo kangangoba siyazi nanokuthi ngisho emhlolweni lo okuqhoshwe ngawo zifike lapha nazifake o50 la emathangeni bababaza abafazi bakhona bethi hawu intombi kanti usegwazela umfazi kokunye amantombazana indlela agange ngayo ufica isithathe yafaka inoni lenkulubi yalifaka lapha ngaphambili kuqhamuka sekuthiwa intombi into nje Nkosi yami siyabonga Nkosi hey futhi ngoba njalo izinto esizibukayo kulokho kuthiwa intombi into umzala ajabule ngala kodwa umntombi sebahamba ingane zigangile Nkosi kodwa ngiyabonga ukuthi mina njengomfazi okwazi ukuyihlolela ngayifikela mathupha ngayihlolela ngabona nje akusekho nje angihambe ngijabulela into engekho amen hawu weMaThangithini into izwaphilo ikhulumayo hawu makhelwane ngiyakhuleka nje umkhule kuyinkulumo makhelwane wena uvela uyilahle lapho ukuthi ngithi ngikhuleka ngisemoyeni awukwazi ukuthi njalo uma ngabe ukhuleka nokukhuluma ukhuleka imikhuleko yakho engathi uyiqondanisa nami ngibe ngisazizwa ngoba phela ngisuke sengikwelinye izinga leli kwaMoya kusho ukuthi makhelwane into sokuyifihle lapho ngaphakathi kuwe mengabe usukhulu bese kube yona ndlela ufuna ungazisana awuyahlupha ke njalo wena ayi uyazi futhi lamanane engulube makhelwane into ayithatha bro ishoyo ukhola uhafu nje wena ukhola uhafu nje ayi ngamane ngikhola uhafu hayi cha ngeke nawe neindaba zakhe eziningi wena okholwa ufuli kodwa unendaba eziningi o50 o50 makhelwane uzoboshwa njalo wena ngicela ukuhamba ke uyazi ukuthi uzoboshwa unezindaba eziningi kakhulu kodwa uthi uyakholwa ngicela ukuhamba kwamanje ususenyameni awusekho kwesigamoya hey awukazi uzuqale wena ukholwa ngikutshela ngokungihlalela uyabona wena awukazi uzuqala ukholwa hambela uzolimala kabi manje bakala mama ibi kholo mono nekholo uzonomona umfazi ayisukayo unomona hawu umuntu bese ngimtshela kithi hebe umona unomona lo mfazi unomona hamba hawu mona ongaka uzophume ngeziqu zoboya